Together, growing in faith, changing communities. And I'm talking from experience because I've seen it many times. Ibe mhlophe bantabami, ibe mhlophe nanini uqobo. Nicele lenkonzo yobugwele, nicele lenkonzo ye-purity, nicele lenkonzo yokuhamba kahle, nicele lenkonzo yokuyihlonipha, nicele lenkonzo yokuyiqonda, nicele lenkonzo yokuthoba. Emkhulekela bantu bami. Kambo yena ishintshe. Ukwazi ukuqophisana nomuntu omdala. Awukwazi ekhaya ukuthi uyalibeka omdala nawe uyalibeka, uyakhuluma nawe ukhuluma naye azakhale ngenxa yakho.
sewuhlubile manje. Sewungene kwesinye isigaba. Sewulusindlovukazi yaZulu kube yona ezokushintsha. Thanda zami ngena emhlanganweni ojulile ngoba ngene emhlanganweni la baphonsela bonke inseko. Khona abantu abangayithandi into eqinile. Khona abantu abangayithandi into ehlanzekile. Khona abantu abangayithandi into enobungcwele. Don't be so cheap. Umiswa yibona bonke abafana bakhoneni. Don't be cheap. Don't sell your soul to someone who wants to destroy you. Mfuna ukukhohlisa mina izinto zami. Ayikho indaba yokuthi kuyajokwa emhlabeni. Ukwazi ukujona. Umame wayigcina ubuntombi bakhe right up until the end. Ungathathi okuligugu uphosele izinja ezohlekisa ngakho ngelinye ilanga. Okunye ngifuna ukukhuluma ngakho abanye in as much as bangeke bajole, in as much as bangenabo abafana. What the hell do you have pornography for? A young. It's not a joke. A young. Why do you sell a woman so cheap? I always say there is a thin line between being sex and being cheap. Don't be cheap. Isona ngitshela ukuthi wonke umuntu mefuna ukudrive uyayidrivela kuleya moto ngoba vele wonke umuntu udrive kuyona. Mishayisekile, that's okay. Vela kuyoneya kodwa bese uyithenga akekho umuntu oya ku-driving school athi ngicela ukuthenga imoto ngoba nami ngifuna ukuba nemoto. Akekho. Keep your purity. Be humble before God. Khona yenziwa uMaria ihlezi imduduza umoya wami lithi izwi likaNkulunkulu umefika uGabriel yena ezoletha indaba kaNkulunkulu. She finds Maria at a position where she's willing to listen and to ask for clarity and to reflect. And I pray to God ukuthi nizokwazi ukuhlonipha abantu abadala. Let me say this, brother. Akekho umzali ozonda ingane yakhe. Akekho umzali ozonda ingane yakhe. Umzali uzokutshela into because umzali wants the best for you. Umzali akazufuna ukuthi amaphutha ezibongena, amaphutha awabonile enzeke ngane yakhe. And so umzali nomzali will want to protect you from the harm that you can be prevented from. Nithobe emakhaya, nithobe emphakathini, nithobe nasesikoleni. Be the change among your friends. Umntwana kaMaria
ungumntwana weVirigo, ungumntwana womuntu ibandla enxusa ngaye. Don't be the cause of scandal. Enye into engifisa ukuyikhuluma, deepen your relationship noNkulunkulu nendlovukazi yezulu. Every time ungena ubingelele uma, every time uhamba ibaleke usalakho, every time ulala ibaleke usalakho, iba nendawo la uzoxoxa khona naye mase ngehluleka, mangicela umsize, mangicela umkhulekele. Nimkhuleko ebalulekile nkosikazi mami, ngiyayinikela kuwe uze ngikhombise ukuyinikela kwami kuwe kwahlukanisela lonke uqobo lwami. Ake ungikhweze ungivikele njengemfuyo yakho. Ake usikhulule Maria. You will go through difficulties. You will experience the harshness of life. God will call it. I don't school Maria. Mas o fegle part. A casa swagale na pagate. Uchu call what they were dead on moving. God never was it known that anyone who fled to you for help was left unaided. A casa swagale and a soul that and a march. Sandoza mile kubezo yinikwa leyam efana naleya flag uphamda kulo yana nomstari whatever it is. Igama lami yantombazane ikwethu lokusa. Bona igama lami yantombazane ikwethu lokusa. Indonza leya la unyama khona yena mayesefikile yakhanya, yena mayesesondelile usathane uyabaleka. Hence there's a beautiful image uMaria eqindezela inyoka. And so when you go through issues, akaze zizwakale naphakade, and ukukhuleka kwakho uzohluleka nokukhuleka komunye umuntu, ngoba ukukhulekeni kwakho uzobe wembathile uyamandla, uzogqoka yena. Sibalekela mwana wethu. Don't rely on your own intentions. Don't trust yourself too much. Uzohluleka. Kodwa mcela uma angisazi ngizokwenza njani, angisazi ngizokwenza njani, angisazi ngizolumsaphi, angisazi basuthi ma sengicela ngingenelele wena, sengicela kube wena wenziyo, sengicela kube wena ongilungiselayo ngoba mina ngihluleka. Umuthandazeli usala ujabula khona isigaba sesine nesesihlanu nesithandayo. Esesine Maria wakumnikela uJesu ethembeni. Siyanikela manje indlovukazi yezulu ukuthi ayikhweze imvikele. Ekulahlekeni kwenu, there is one thing you must know. Maria will drop everything, ahambe back and phone as I'm told, so long as the phone told me. Indlovukazi yezulu ayikanye Moses efikele ekhaya, uyisele indodana nomoya ongcwele